Ubingelela baba udokotela baba wesizwe baba ujabulile umfana omuhle nje ekhahlela umzulu amancane sangesorfutani boys. Angana mangqoka kahle. Iphela bese awunaso isikipho. Ngeke usithole isikipho nje enyangeni. Hayi inyanga into ongayithola enyangeni ibhayi yabo ibhayi. Mase usokuya kotini ayingeke. Ngeke. Baba udokotela baba wesizwe baba ujabulile umfana omuhle ngathi ekhahlela umzulu amancane sangesorfutani xolisi ngilongqala senjalo nje. Ngithi ngiseThekwini ke lapho ngekhona. Sibonga kakhulu isupport esitholana kubantu futhi. Sithi sibonge nje kakhulu singakhohlwa ukubonga koKhengibhaka sibonga kakhulu nje ukwenza uKhengibhaka lapha yana kube ubuhlakani obukhulu nje ubuhle futhi esifusa ukuthi sibonge ukuthi singaba nabantu abanjalo abacisha umlilo abakwazi ukucisha umlilo nami ngingubaba udokotela wangicishela umlilo ovutha ucishela wacisha Khengibhaka wherever you are this is baba udokotela uthi nje uyabonga asizenzisi. Bakithi kufuna ke kungenwe kodwa ke engifuna ukusho lana liva lona ukuthi sinento ezinye abantu ufuna bakwemukela ukuthi i-channel it's not about ukuthi we are marketing a new product namhlanje babudokotela ukukhuluma ngesiphi isigubhu ukukhuluma ngesiphi isithwalo kunezinto abantu asebeprovile ukuthi hayi ngoba bedinga izithwalo nje kunento abazidinga ezinye empilweni abafuna ukuzizwa kolunye uhlangothi mhlawumbe ezingakwazi ukuthi zibasebenzele abangenaso isibindi sokuyimela leyo nto kodwa babudokotela salukwazi kodwa kufuna ubabudokotela imela bese iyayisho futhi namhlanje ngithi angikwenze lokho ngikuvumele ukuthi ubabudokotela ashuthela khona sebuilding to Nedbank House building number 30 Albert Street in Durban ubhala lokho navigator kuzovela failing to do that ngena nje kuna efonini yakho ngena nje ku Google ubhathi kwababa udokotela uGoogle uzothatha kufaka straight kaloku ubhala zonke izinto uthi kwababa udokotela uzokufaka every Sunday yasebenza. This is baba udokotela bawesizwe wajabula mfana omhle ekhahlela umzulu amanqisa ngesofuthi xolisa into engifuna ukuyisho anganoma sekungayisho ilento ngathini una 42 years ubudala umjeta sekuthembile ayizwa lento engiyisho mehlangana emabhoda secross iboard sinokubingelelana raza manje crane you right sure lo zithina ngithi nayi inyoni lezi ngihamba nazo awuhamba nebantu sure wena hayi sangapha eSwazini kanje hayi ifrole nengcosi sithi bo uyabo siyabamba ngokwelokishi asazi ukuthi uphuma kini uhamba nefro nengcosi ucross iboard nezigebengu ezinye ucross iboard yabo thina asazi ukuthi uphuma kini una 42 years uhamba nefro hamba nengane na 12 years hlala kini unokuthetha manje wena uthi manje ubani okay gate razo uthi lalela razo at the age of 42 years awuthethi uthi abavuli ngane egate bayazi ngoba bayazi ukuthi uyaphuma manje lalela awuthwami wena dumisa imoto uhambe ekitchen uyothatha ukhiya uvula ingidi uvula igate uliphushe vese ayikho imoto uliphushe uphume ngemoto ulibuyisele ukhiye uhambe uyobeka ukhiye la ukhona la uthathe khona uzophuma ngegate elincane phela iloko ufuna ukwenza ngoba iage yakhe ayikuvumeli ukuthi usengathethe emadladleni at the age of 42 years uhlala ku back room kuloko lendlene engemuva neziqashe ezu3 wena uhlala kwamanye ama room angapha nefro yakho nengcusi le ena 12 years jumping castle na ihlezi nogogo lapha idlala ama game akufanele nje lokho akufanele ukuthi age of 32 ontanga bakho mesibamba ngokwezigebengu baqashile la bekhona ontanga bakho nje the age of 42 baqashile akekho umuntu ophuma kubo bazimele from emqashweni bothenga iRDP house yabamba uyilokishi from emqashweni bothenga isite emakhaya bayakha from emqasho it's a start where you grow yourself out ekhaya yikho into ozenza emadladleni akwazi uyazi enye into ofuna uyibona we are 4 years to 60 usenokuthetha rank manje uthi kade similelana ama-taxi uthethisa udriver uthethisa urank marshal akahlangene nalonto udriver worank marshal at the age of 56 years uzothethiswa wena namazinya nama-falls wena boxovo ushukela wakho lehlisa umoya wena ushakwe igame vese ukuthi nangamanje usihamba ngamatekisi
ushawe igame nje vese uya 4 years to 60 usathethiswa kumanager uthi ama-tax aphi unamanga ujaha ama-tax ujaha uthi ufuna ukojova ushukela kuphela uyazi ushukela uthi uyedla ufuna ukojova manje uyabamba engisho kunezinto ezinye ufuna sinitshele nje zona ngempela the age of 62 years yini le oyithethela irank uzuthi ufuna ukukhuluma nama own ngeke lento ufuna ngeoffice ngokukhuluma na own asikwazi ukudlala nina lalela baba ushawe igame nje wena awukwazi uba nengane eziwu3 ngaphandle emshadweni ucabanga ukuthi isazokhwanja kahle into yakho unomama abawu3 abacontrol ikhanda lakho nefro AS4 uzoba yini emhlabeni ucontrol abafazi abawu3 ngaphandle oyedwa ucontroller wena ngestory sakhe naye ucabanga ukuthi uzosurvive. That is why igame ikushayile emephini ikushayile igame emephini 62 years usathethele rank usafuna ukuye office uyazi noma office ufika nje ubafica labo baba kunabafana labagadela abawu2 abahleli ngaphandle bathi hayi kunekhehle lifuna ukungena bathi lifuna lo khehle uyalazi wena athi hayi ikhehle lila makhehle lahleze dana nkinga lekhehle kuthiwa umngenise baba usajabula ukubona lihlala hayi angifuni nje ukuhlala hayi hlala mntu omdala hlala kuyahlalwa la uyathi yazi nje uthetha nje bayandakaza ngaphakathi ukuthi le time lishawe igame emgaqweni lisathetha kanje ontanga abalo bami kanjeni yabo ngoba ngesikhathi uzothetha uba ngindakaza uyathetha bahwayiza ucoins labathi kwaqa phuhlangana u70 rand bathi obamba kanje mdala uthenge udrink yabo bayabothi usenenuno usalile egamini awukwazi ukuthi age of 62 ukhonto usayingqumisa sisi ayikho into ezohlangana trust me ayikho into ezohlangana igame ikuphahlaze phansi yabona nje obuhlala nathi around Durban ake kube khona umcimbi oba khona le Thekwini kube khona le Stenga ake kube khona odwa okudlulayo angabe kusathiwa njalo ePeople's Park into ukuthi endaweni ukuthi uhlezi ukhona ake kube khona into ekudlulayo ake kube khona umshado omenywa kona ungayi start to retreat and then reboost your mindset because kukhona la intabo zolwembu egaxele khona kuwena awukwazi ukuthi ngempela at the age of 42 years usathethela ukuthi esangweni ikhiyiwe yabo awukwazi ukwenza lokho awukwazi ukuthi ulobuna 42 ifro yakhe ina 39 years ayina umzwayo ayina nje umuzwayo la ekwazi ukuvuka ishane liceke ifro yakhe ayikwazi ushaya licekini ishane lapha ngomnyango kuphela ayikwazi wena lo mayisithi umxhaphazile kahle umhambe ngeayini umvalele eroomini yakho umhamba ngeayini umvalele eroom ifini ingane yakho lele ilala ngaphakathi endlini enkulu ngoba ayikwazi ukulala nani la ngaphakathi idlala kuphela yenza izinto lo kodwa ayikwazi ukuthi ilale nani no umxhaphazile lo mayisithi uhamba ngeayini nje amasimba enza njena ke Razo as from now le BM uhamba ngalo i520 idayisa yezwa Razo dayisa lento lena uhambe uyothenga isite umbe isite bakufakela isite ufake u2 room in the house ulande ngane yakho ukhwanje yohlala khona kuukuthi ushawa inyuko ogibela kuphela esipanini abantu ebhasini abazi ukuthi uphuma ku Wendy House abantu etaxini abazi ukuthi uphuma ku Wendy House ifro yakho imivuko ekseni kuyisonto ikwenzela iparish ukhipha isitulo leseplastic wasithenga ngo150 uhlala lapha ngomnyango noma uhlala kwikhemshela ephukile ikulethela itiye la ngekesi elifike liphendula ikesi la BLT wamese kube trailer umuzwayo imisi siyashana legcekeni ingane idlala into eyidlalayo lapha vese Friday isiphethe kanje uyayibamba lento lokisho ina 4 months iyazi lengane ngizoyizalela emzini wami ishane liceke inekile izinto itoilet lapha yana yonke into ihlelekile uyangizwa ukuthi ngithini vese unama blocks osuwabeke lapha na 1500 kunama blocks okucaca ukuthi vese ulungiselela ukwakha nakhona umwakha futhi awujahile uthukile uvusa u2 room nje weblocks omnandi uvusa u2 room nje weblocks nje omnandi yabo kanjalo uphinde ubeke enye room usuno 3 room kanjalo asikho isidingo sokuthi ngempela wena ngempela ifro izophinda ithola ingane esibili lapha emadladleni kulo one room enihlala kuona ufuna ngitshele this is babu Dr. Bobusisi bawujabule angifuni ukuthi ungatshela ngoba lento lena awuyibona ukuthi wrong wena lokhu silanda ngeteko ligqokile ukuthi leteki leli lokish kotini umi kanje asinandaba nefoni oyiphatha asinandaba sibamba thina ngokwezipeleti zakho ukuthi wena ubani emaqinisweni kahle yini wenzekani kahle sithini story yazi fro
ifro ifana nembali othi uma uyitshale bayichelela iblome kahle. Ifro as long inumuzi wayo wazi ukuthi ihamba le ikwazi ukulahla udoti laphana ishisa udoti yenza ukuthi uyibone nje yenze nje uyakhululeka umuntu esifazane kwakhe. Uyakhululeka kwakhe. Noma ngaba ngakulethela nge-tray phezulu kwekesi la beer isemzini wakhe futhi isemzini wakho. Isemzini wakhe futhi isemzini wakho. Ukuthi igate lakho likhiwa kanjani laphana umuzi wakho futhi ila uhlala khona. Awuna ndaba na gate ne remote okusala unogesi la. Yabo ingane ilala ngalena, nani nilala ngapha, you in the house u2 room, ama blocks a1500 abekiwe lapha. Kizothi mekuhlangana imali futhi kuze ihlabathi nosimende, uma usukhanda laba futhi abakwenza babe bengibela ama trench mase babeka istuphu mase bema, uzobuya ubone futhi kanjalo. Kodwa kusala ko December uno 3 room. Ingane nekamera layo, yikhishi lana enezitulo eziwu4 kuyaphekwa lana yabo ikamera lakho la. Leyo nto nje isiwukuphila okuyisimanga. Asikhulumi ukuthi abantu ababe rich, sithi abantu ababe matured endaweni zabo. Yabo yini lento okuvuka uchef kini loku chef ubaba wakho ufuna chef elegcikini wena ushefela endlini uzibuke kanje yabo i-time elishefela egcikini umnomzana chef angegown i-timer hayi wena. This is Babu Hotel Babu sis bawutshela ufana umhleje ke yeba kithi ake ngikhulume lento le. Lento yakho angisho nje lento ungayizwa kabi kodwa ufuna ngitshela. Yo lokho ugqiqa ekhaya uyabamba phatha ngisaya ekhaya. Kudlula le weekend ngiye ekhaya. Iphele amasonto amathathu definitely kwes4 uye ekhaya. There's nothing wrong ngisababona ekhaya. There's nothing wrong angikutshele nje. Ngiqale ngashaya lento kwakhe. Manje sengishaya lento ke manje ukuthi umfana. Uloko ucala uze ekhaya njalo phatha ngisaya ekhaya. Phatha ngisaya ekhaya. Yabo ama holiday ufuna ngibe ngisekhaya. Iphasika nephasika ufuna ngihleze ngisekhaya. uChristmas noChemus ufuna ngihleze ngisekhaya. Kodwa wena ngaleso sikhathi una 3 bedroom no round. Umuzi ophelele lo. Ubiyiwe unayo yonke into unezihlahla unayo yonke into. Useduze komgaqo, useduze kwesonto, useduze kwepolice station, useduze kwazo zonke izinto. Ayikho into wena oshoda ngayo la. But weekend amedlula u2 weekend onse kuphela unyaka ungayekhaya. Iphasika nephasika uhlezi ekhaya. Christmas uhlezi ekhaya. Unkosikazi lento ayimphethe kahle. Ngiyakutshela ke nje mina ayimphethe kahle. Ayimphethe kahle angaza kutshele kodwa. Ayimphethe kahle. Uthi ngelinye ilanga athi yazi nje baba wena ukho nje iphasika esike sibe nawe la ekhaya. Wena umuntu uthi hayi phela ngeke ngagoduka iphasika athi angisho ukuthi ungagoduka. Bengisho nje baby ukuthi nje alikho nje iphasika esike silidle nawe la ekhaya. Uzothini kuyena? Okulandayo uzothi nje yazi la ekhaya kaze nje sibe ndawonye kuNew Year kuChristmas. Uzothi ungaye ekhaya. Ngizama ukuvezela ukuthi izathu saloko unkosikazi uyazi ukuthi kuba bamthandi. Uyazi ukuthi konke okukhulunywa igama lakhe alisale kodwa. And nawe lokishi bamba nje ngokwamaqiniso ngempela. Uyazi noma ungangihleka ngosungitshela ukuthi ngiyabheda. Noma ungangihleka vese laphana entweni ezikhulunywayo igama lomkakho alisale. Kungenziwa konke okushiwo kodwa igama lomkakho alisale. Uyakwazi futhi umkakhe lokuthi into ezenza isikhathi esiningi kususpend ngokuthi kuhletshwe ngaye. Wena phinde futhi ubuye ungasho ukuthi uma yazi lento usakhuluma ngayo lento awusho ubuya ngathi kunormal. Naye nje umbona nje akamnandi ngalonto le. Engisho ukuthi yenze lento yakho kodwa ube wazi ukuthi lona akayithandisisi kahle lona. Ama ex akho wonke abangakini. That's number 1. Zonke ingane obuyikwepha ngeayini ezalapha ngakini. Ukuya kwakho njalo emadladleni unayi into ethi uyophezulu inombolo ama ex ukuthi ame kanjani. Njobe uhamba kuyiphasika lo hlanu uhamba ngolwesine. Uyobuya nini? Ubuya ngolwesibili usubuyela emsebenzini. Ubundlulelo ubani sonke lesikhathi. Yabo. Engisho ukuthi ake siyenze into kodwa siyibone ukuthi lento lengathi nongqubuza samo. Kodwa ngisho ukuthi ningayi emakhaya yani. Bantu bakithi Babu Hotel bawusizwa njalo ufana umhleje kahle. Angeke ngikhulume lento eniyenzayo. Kunento ofuna uyibone ukuthi ayikho. Zibuza ukuthi thina njengamanje mina ngilungisela ukuhamba ngeKatar.
wena ulungisela ukuhamba eMozambique naseSwaziland ayikho lento enilanda lapha ayikho ngoba ingekho sekune proof mina ukuthi ayikho uma ufika eSwazini engculwini ufike lapha kumkhulu uThabet akutshela ukuthi kule nyanga nje ulinde ukudlula iphasi kuyahamba eMozambique uyapha athi ngenyasuri akayila la eduza uyenyasuri wena uzeke yena uzofuna izinto nawe udlula phambili uyofuna izinto okutshengisa ukuthi lento le kahle kahle nihambele eSwazini ayikho uma ufika enyasuri ukhandwa yisho angani likutshela ukuthi wafika kahle ngingakahambi ngihamba ngeTanzania ngobani lento lena ayikho eSwazini naseMozambique ngiyakuphindela lento la osuyithola khona ise-Uganda ise-South Sudan ise-South Kenya eMalindi South East Kenya eMalindi kuzoba ise-Tanzania ke uyayithola ke lapho ke ikhona futhi eCongo but eCongo isikhathi esiningi into zakhona ziyabulala ngoba basebenzisa kakhulukazi into enegorilla phakathi ngasikhathi into yakhona iyabulala isikhathi esiningi kodwa lento enihamba njengamanje eSwazini ayikho njoyana nihamba nje angisho ukuthi ngihamba kodwa hamba nazo ukuthi nozivakashela nje nilulu inyawo ngoba lento esuke sithi ihambeleni nibuye kodwa ngiyasho manje ukuthi njengoba uplana nje manje ukuthi njengoba uzoba ile holiday ephasika uzothola ithuba lokweSwazini azi ukuthi nje uyastrolla ululu inyawo hayi ngoba uzoyithola lento hamba eTanzania ikhona hamba uye eMalindi eKenya ikhona hamba uye eUganda ikhona eUganda ikhona ngempela ngiyakutshela eUganda ikhona ungakhohliseki hayi ikhona eUganda kahle ikhona yabona eUganda bekukhandele kahle angiphinde lento ngithe eUganda ikhona ngithi eUganda uma ufikile bezokukhandela kahle yona ikhande mase behamba nawe ebusuku baye emathuneni amathuna ke akulamazwe lawa aseAfrika ngesingisi sithi shallow grave abantu baseAfrika ithuna la khona liba ngawukusuka la onyawe okhalweni liya lapho onyaweni phansi ababe nawo 6 feet lapho thina sinawo banama shallow grave bakuthatha ke eUganda ebusuku seniya ethuneni elithize nomba isidumbu and kunohlobo lenyama ofuna lisikwe kuloya muntu uhlanzwe nalomuthi abakuphethele wona uphethe lo muthi kodwa kufuna kokhishwa isidumbu lapha ya abazi ukuthi lo muntu ufe ngendlela ukuthi kufuneka isidumbu sakhe ufike lapha kusiwe lenyama kulomuntu ihlanganiswa nento ihlaze njalo bese kuthiwa yidle you understand kuthiwa yidle eUganda bayiphethekele South Sudan ikhona kahle ikhona ngabangakhohlisi ikhona uzoyithola futhi khona kodwa la ngisho khona ayikhohla mase kuzothi kuthina ke sihamba phesheya la oyifica khona ise Baghdad la oyifica khona ise Medina but uma uze eMedina ufuna utshele itravel agency yakhe ikwenzele amaphepha right azokuvumela ukuthi eMedina sithi ungaya kulungile but kunemazar sheriff okufuza uye kuyona la ufika uthole khona impepho za amaqiniso wodwa ke lapho kulo mazar sheriff angisho ukuthi kuphi kuzothi ke eBaghdad ikhona kuzothi eIndia Rajasthan ikhona futhi uzoyithola futhi kuzothi eIndia eBombay ikhona futhi angisho ukuthi kuphi nendawo eBombay angisho futhi ukuthi ngisho ukuthi ngoba iBombay is a province Rajasthan is a province kuzoba Medina is a province as well yeah Medina is a province with the city as well ngoba iMedina province leyana but Medina state kodwa it's a province Medina kodwa iMedina city nakhona ikhona muya pheshe yakhe and then I am told angingayisho I am told kuzoba Israel ikhona Israel ikhona Italy inamandla futhi Italy inamandla lapha eVatican City ikhona futhi lanto ungangiziza umuntu ekutshela ikhona ngiphatha kabi nje ukuthi uDr 3 second akabatshela abantu eqiniso ikhona le nto iyiqiniso kuzothi ke enye ke ise kwa Israel futhi ikhona izifungo ikhona futhi kwa Israel engisho ukuthi la kulamanye amazwe nje aseSADC uthola South Sudan Congo iCongo yabulala Uganda Tanzania kuzoba ke eMalindi in Kenya ilo ozoyithola khona bakithi angeke ngikusize nje
ngifuna ukupha isipho ngimdala vese ngisakhompete nawe ngifuna ukupha isifo wena ohlala nomuntu ogulayo ekhaya angisho nesilonda onani but ogulayo nje obothi lo muntu lasazi ukuthi ubona ngokusa la umuntu okubona ngokusa umuntu ongaganiwe ongenankosikazi noma ongaganile ongenandoda kuthiwa kubona ngokusa but omeganiwe noma eganile kuthiwa lo kumbula kwembeso ngoba unkosikazi wakho lokembula noma indoda yakhe lokembula ngakho kusho isiZulu sime kanjalo ko engisho ukuthi omunye umubona ukuthi sekumbula kwembeso noma kubona ngokusa enza nje nake thatha ibhodo ufaka amanzi awu2 liter uyayibhala 2 liter of water thatha izambane lekuthiwa izambane likaPondo leli zambane elikhulu lokugcina uma usulifaka inalithi eziwu3 uma usulifake la emanzini lime ngale nalithi uyangizwa uma usubilisa lamanzi avuthwe funa avuthwe lezambane lize lehle liwe la kule nalithi sekulungile ke cwenga lamanzi nani uma usuphuzise lo muntu lo ekseni emini ntambama ekseni emini ntambama ubone recovery izoba khona yini recovery will be tremendous la manzi they taste sour like wena ungazi uthi ngoba ngiswafundiswa lamanzi la ngakhoniswa ngaya kulona nje i-province vakhona kuthiwa sekumasi ke ngisho ukuthi kuphi basithengisela into wena uma uphuziswa lamanzi ungwase South Africa wathi uthi hayi ngeke ngiwaphuza ngoba usuyijethe amanzi esidumbu kanti cha kona amanzi esidumbu izambane lelo lizwa linuka lapha wano nje wathi anuka umuncwana uthi hayi ngeke la kunamanzi esidumbu kanti amanzi akhiwe ngalela zambane ayiqiniso kodwa wona ayiqiniso la amanzi lawana ayikho into angayisisi ngawo umuntu ake simzameke lo muntu ake simzameni usibothi uyasizakala if esizakele futhi uNkulunkulu uyodunyiswa ukuthi umuntu wakho usizakele izambane laNkulunkulu yabo uva sisebenzisela yona sesenzisa amaqiniso epelletsa senza amanzi akhe futhi uma esizakela umuntu uNkulunkulu uyodunyiswa ngaloko futhi if futhi engasizakalanga uNkulunkulu uyodunyiswa ukuthi ukwazile ukuthi sikuzame konke kodwa uNkulunkulu agcina ngokumthatha yangezokuthini. This is Babu Dokotela Bawesizibojala umfana omhleja kahle ngizula amancinisa ngesolo futhi anixolisa sibonga kakhulu ishow yethu beyinhle kakhulu bese khona ku Facebook sikhona futhi na ku YouTube siyathobeka.